أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi phakathi kwabantu kukhona abantu abaphikisana ngomdali, kukhona abantu abaphikisana ngo-Allah. Allahu Akbar. Awuzwe nje ukuthi Allah untshela straight maNazaretha kanifihleli. Allahu Akbar. Kwenye ivesi uAllah uthini, wallahu la yastahi min alhaq. Wallah untshela iqiniso njengoba linjalo. Akancengu Allah ukuthi khona into anganifihlela yona noma ngimele anitotose. No, straight Allah uyakutshela iqiniso ukuthi nanti iqiniso okumele uzazi ngawe. Lalelani-ke maNazaretha, maKristu, maRoma, maWatchtower. Nani nini enikhonza amadlozi? Lalelani ukuthi Allah uthini. Wamina nas phakathi kwabantu meyujadilu fillah, kunabantu abaphikisanayo ngomdali, abaphikisanayo ngomvelinqangi, abaphikisanayo ngomenzi wabo. Kodwa inkinga yabo labo bantu labo, yazi ukuthi Allah uthi inkinga yenu yini? Bighayri ilmi, ngaphandle kolwazi. Aninalwazi at all yalento le niphikisana ngayo. Yingaka amaNazaretha ehlukene kangaka, ethukana wodwa, ekhombana wodwa ngenjumbane. Yingaka amaKristu ehlukene kangaka, ekhombana wodwa ngenjumbane, ethukana wodwa. Yingaka amaNazaretha enza konke lokubola lokho akwenzayo. Yingaka amaKristu enza konke lokubola lokho akwenzayo. Yingaka amaWatchtower enza konke lokubola lokho akwenzayo. Yingako amaRoma enza konke lokubola lokho akwenzayo. Yingako nabakhonza amadlozi benza konke lokubola abakwenzayo. Umuntu uyafika ukhathazekile, ufuna usizo enyangeni mbumbulu. Inyanga bese iyamtshela ukuthi lo muthi lo ukuthi ukusize kufanele ngiye nawo ocansini, kumele ukuthi ngilale nawo. Inyanga enjani leyo? Umuntu ukhathazekile uya kumfundisi amthembayo, umfundisi webandla lakhe. Umfundisi uyamthatha ulala naye, uyamdlengula egameni lokholo uthi uqinisa ibandla. Yini yonke leyo nto leyo bafowethu? Anizenzi, nenza imisebenzi kayihlo usathane, lokuyiyo nihlomekisayo ukuthi nenze zonke lento lezi ezibolile enizenzayo. Ngoba yini? Bighayri ilmi, aninalwazi nokuthi nenzana nazi. Nomuntu wakhona eseboshiwe usumbophisile, ufika phenduka iskepseli lapha yana ngathi inkukhu enethiwe, akasazi ukuthi adenzani. Uyahleka usathana ngaleso sikhathi uthi awubheke lesiphukuphuku lesi. Sithe siwumfundisi, simfunani umfazi womuntu? Sithe siwubishop, simfunani umfazi womuntu? Uthe uyinyanga, umfunani umfazi womuntu? Kumanje indoda yalo muntu izobe imzingela ngesibhamu. Siphukuphuku. Ungilaleleleni mangimtshela ukuthi lala nalo mfazi womuntu umkhohlise. Ungilaleleni mangimtshela ukuthi lala nale girlfriend yomuntu uyikhohlise. Sathane uyahleka, siphukuphuku ndini. Siphukuphuku senyanga, siphukuphuku sekholwa, siphukuphuku esindisiwe. Siphukuphuku seRoma, siphukuphuku seWatchtower. Siphukuphuku, uyisiphukuphuku nje. Mawuzolala nomfazi okungena owakho, wazi kahle ukuthi akuyena owakho, ushiyo wakho umfazi endlini, ushiye yakhe igirlfriend, uyolala nomfazi kamuntu. Wazi kahle imiphumela ukuthi mawubanjwa kuzokwenzakalani, ikhanda lakhe alisebenzi. Noma ungangithuka kulungile, kodwa ngikutshelile iqiniso. Then Allah uyaqhubeka, wala hudan, abana guidance. Abanande babonisa indlela, abanande bakhombisa indlela, ebadonsayo ebakhipha ebumnyameni ibalethe ekhanyeni. Ayikho. Into abayaziyo nje ukuba ucevicevi phela imilomo imanzi bekhuluma into abangayazi.
Allah uyaqhubeka wala kitabi munir, ayikho nencwadi ebadonsele ekukhanyeni ebabonisa ukukhanya, ayikho. Incwadi lezi abaziphethe zibolile kwazona. iBhayibheli malibolile, ofunda iBhayibheli uzoba njani? Uyohlala kanjani angabe isibozi? Uma ngabe lona iBhayibheli libolile, ofunda iBhayibheli uzohlala kanjani angabe isibozi yena self? Ngoba iBhayibheli limfundisa lokubola lokho akwenzayo. So Allah uyanitshela niphikisana ngaye ngento eningayazi, aninalwazi lento niphikisana ngayo, anina guidance, ayikho into enidonsayo enibonisa indlela, akunancwadi eyimanual eserious enilethe ekukhanyeni. Le ncwadi lezi eniziphethe nina enizibiza ngamaBhayibheli yizona ezinise ebumnyameni, yizona ezinifundisa izenzo zobumnyama, yizona ezinifundisa izenzo zokukhohlakala njengoba nikhohlakele nje kanje. Anizenzi, nifunde eBhayibhelini. Manje yini into ezonilungela empilweni? Vulani ingqondo ke nishintshe. Namhlanje uAllah uthi nina niphikisana ngaye ngento eninganalwazi lwayo, aninangqondo umsebenzi la yaqiluni, ingqondo zenu azisebenzi. Summum bukmun umyun, you are deaf, dumb and blind, niyimpumputhe, niyizithulu, niyizimungulu. Allah uyanitshela namhlanje ukuthi umsebenzi, ingqondo yenu ayisebenzi. Yingakho nikhona ukuphikisana ngento eninganeqiniso layo, eninganalwazi lwayo. Ayikho guidance, akunancwadi ebambekayo enilethe ekukhanyeni, ayikho. Manje uyoba njani umuntu ofunda iBhayibheli ukuba isibozi njengoba nizibozi nje? Uyazazi wena engikhuluma nawe, angisho ukuthi wonke amaKristu zibozi, angisho ukuthi wonke amaWatchtower zibozi, angisho ukuthi wonke amaNazaretha zibozi, angisho ukuthi wonke amaRoma zibozi, angisho ukuthi bonke abakhonza amadlozi zibozi. Kodwa uyazazi wena engikhuluma ngawe, egameni lokuthi wena umZulu noma ulandela amasiko, egameni lokuthi wena uyiWatchtower, egameni lokuthi wena uyilokhuzana, uyinazaretha, egameni lokuthi wena ungumKristu, egameni lokuthi wena umRoma, kodwa uyakwazi ukubola okwenzayo wena engikhuluma nawe. Thutha-ke mfowethu, thutha-ke dadewethu, lingakashoni ilanga, ngoba lizoshona ilanga ngelinye ilanga, lizoshona ilanga. Belingeke libe khona igama elithi fulela kusakhanya, ngoba ilanga once lashona uzosola. Sengathi umdala ngasidonsa, simcele, asipha amandla ukuthi simcele, asivule amehlo, asivule ingqondo, asidonse ebumnyameni, asidonsele eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.